into eyasiza laphana ukuba strong kwe-building yesikole. Namhlanje kutholakale umuntu oyedwa kumfucuza yesakhiwo esiwile emva kwamahora ayilikhulu kuzamazame umhlaba. Kodwa kukhona abanye abangasindanga nokhona kubona ohlekisana nomyeni. Sengifonela umuntu engimshiye endlini phela. Lo muntu engimshiye endlini akasatholakala. Umyeni uthi kunzima ukubuya ekhaya ngenxa yokuthi imali abeyibeka ihambe nesakhiwo esiwile. Nenkinga yokuthi njoba kwenzeke lento nje ama-savings ebengiwabeka avele asala khona lapho kulelo bhilidi. Lana uma sihola nge-envelope. Ayikho akufani nasemazweni lawa athuthukile ukuthi imali ifakwe ebhenki. Kepha yena nabanye bakuleli ababambeke kuleli lizwe baxhumene nenxusa khona. They asked me ukuthi nginankingani yini abangangisiza ngayo. So ngabatshela nginkinga yokuthi inangizanele indlela yokubuya ayikho. Kukhona abantu abakwezinye iy'kole njengamanje nje yabo abalahlekelwe ama-savings abo wonke. Ngazi ukuthi i-embassy kithi iba-contactile yini so far bengingakayitholi i-update kanjalo. And then kunama-South Africans awu-2 angakatholakali abefundisa kwesinye isikole. So lawo bantu abangatholakali uCohen and then bese kuba uPilonhle wase-Cape Town, uCohen wase-Durban. So ibona bebengatholakala kwamanje. Nakho umyeni athi ukufundiswe ile nhlekelele. Lento le ningenze nga-realize isifundo engisifundile ukuthi impilo incane so kumele uyi-enjoy impela ungathi wena ufuna noma akuthiwa kukhona ozama ukubeka kodwa phela ungabeki ngale ndlela yokuthi nawe manje usuyincisha ukujabula. Umyeni ufundisa ulwimi lwesiNgisi, umculo nezobuciko eMyanmar. Uchaza ngasale nakho emva kwalenhlekelele yemvelo. Ngisale nesiginci, ngasala ne-microphone, ngasala ne-laptop le okuyiyona engenza ngayo uZoom njengamanje. Engiphinde ngenze ngayo umculo. Sithe saxoxa kwaba nesixwayiso futhi sokuzamazama komhlaba okunye. Kune-earthquake warning manje la kusho ukuthi kumele siphume la e-building sihambe siyolala e-groundini. So besikhuluma. Kepha sibuye saxhumana futhi nomyeni wasitshena ukuthi uphephile.